Brawa mina ngizokutshela into eyodwa. Yabo the moment empilweni nje uhlela impilo yakho. The moment empilweni udelete yonke into useless no vucu neziphi lezi. You understand? Impilo yakho izoqala iqonde. Uzoqala phezulu Brawa ube yilento ofisa ukuba yona. You understand? Uthi wamfethu umuntu ohlakaniphile uba isigqila sevision yakhe. Isigqila salento afisa ukuba yona la kumele aye khona. Wena kumele ualign ne-energy, you understand? Ualign ne-frequency yakho. Ugudluze zonke lezi zinto engenasidingo engakusiza ingalutho empilweni ukuze ukwazi ukuthi ube lo muntu ekumele ube uyena. Kungenzeka futhi ngaso sonke isikhathi wena mje mase ube lo muntu okumele ube uyena. Kunabantu ongeke uphinde ukhulumisane nabo. Kunabazali bakho mhlawumbe uma wakho noma ubaba wakho noma osisi wakho noma obhuti bakho noma umndeni wakho noma umngane wakho oyithethe umconsider kanjani ngeke uphinde umkhulumise mase kumele ube yilento ekumele ube yiyona because mshana uma uzoba yilento ekumele ube yiyona kuzofanele uqala ushintsha angithi uzo-evolve baba. Kumele sacrifice. Engangizwa bra wami ekhulunywa omunye usisi ukuthi TikTok uthi lo sisi in order for something to be created something must die first. You understand? Alukho ushintsho kungafanga lutho. Even heaven requires death imshana. Yeah. You understand? Yeah. Kukhona kumele kufe ukuze kuphile okunye. You understand? So the process of dying is very very painful and it is very very hard. And few people are able to survive that process because people like comfortability, people like familiarity, people like ukuthi they are too fearful of the unknown. You understand? Ba comfortable ekubani babe lezi zinto lezi abayizona because abafuna uku-evolve and abafuna ukushintsha because evolution requires you to change. Angithi evolution means transformation. Evolution means part of you has to die in order for wena ukwazi uasele kumele ushe. You understand? You see, so awukwazi mfethu ukuthi ube omunye umuntu ngaphandle ukuthi u-evolve. Awukwazi ukuthi ube into entsha ngaphandle ukuthi ulahle okudala. So bona imistake abayenza kahle hle uzama ukusho ukuthi bazama ukusha ngaloko okudala. Bra wami abantu wena mje imistake abayenzayo bane perception yokuyitshet bayashintsha kanti abashintshi bayinto ezodwa. You understand? Awukwazi ukushintsha mje mase uthola ama results afanayo. You understand? Awukwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi angenza iexample namhlanje ngifuna ukushintsha idiet yami ngisidudla ngidla amafutha angikwazi ukuthi wena mshala mase ngingasawadla amafutha angancipha amafutha angithi ireality isho njalo baba. You understand? You see isho njalo ithi wena izinto ozenza uzokudetermine zikureflect ngomuntu oyena kahle kahle wena uyireflection yonto eyiyona ngaphakathi. Ireality yakhe ilento eyiyona manje because wena awukayishintsha zonke izinto ezenzeke empilweni yakho uyayideserve. Kahle yonke into ilele kuwena.